Best umtalabo song. Ayibona yami emnandi. Ithi Late. Yo, bhala lapho ku late. Uyisebenza ufuna sini. Akuyona umntalapho no. hayi Awathiwa yiphi indawo etalabhako pha. Ubona lo muntu okhiphe la video behind the scenes uyafihla. exactly Behind the scenes. uyafihla Excuse me. uyafihla behind the scenes Iman, so nina nithatha leya verbal abuse nithi behind the scene okufuneka ifile abantu bangathi ngonge abuse because it's behind the scene. Because i-abuse That's crazy. That's Abayona- crazy. Mina ndilibhaca pha isibhaceni kukhona into ethi ungayibhobhinza bungayathi. Normally that saying ethi ungayibhobhinza bungayathi ithi do not judge a book by its cover, but mina ndiye ndiyifucele noba kulayi ithi ungayibhobhinza bungayathi okusho ukuthi nandi ngayathi ihlobo ngibona ngokuthula andiyiphikisi into engayathi Yeah. kodwa nandi yathi ndise ndimetuka letafile ndithi hey but I feel like now advertiser angeke udise abantu. udlala nabantu ayabadisa No, you are dissing people. uchicken leg udisa abantu bangakhi mama ama advert ama NMT hayi ngiyawathanda kamene Khona ngiphathe ngifuna ilalele. Sikhulula sodaka. Kodwa ngiyazi uthi ngelinye ilanga nami ngizoyibona indlela. ekhathalekile namhlanje Ibuyilinja. ibuyilinja Guess who's back? Mwile Shem. ubuyile boyephi Mwile Shem. Yo bendiye isinenjo. kunini ungekho congratulations you are a graduate manje sisi Balungise bangasi just a graduate, not just Not a graduate from from the prestigious University of Johannesburg. Don't say you graduate. Hi, from the prestigious from the great I'm telling you. hayi sasakubongela nisibona intombi zakhe bezinhle kanjani Ushuthoba. boshutha ubani Bashutha yini? boshutha Yimi. ngempela He came to my hayibo grave. ngizona kanti kwazi ukushutha Ungangihasha nje as cameraman. hayibo ezinhle zazithombe Yo, leziya uvala. Yashaya isithombe. bengazi Hey, bashaya. bengithi mina uqashe umuntu phela nami ngibekaqashe Yimi nje lo. uwe wonke leya Wena siyasemboza. And ha it's a stolen picture cabanga. stolen picture stolen picture kanjani Ayike wena. usitontshile Ayike wena. Credits funa nginike Hayi ke wena. post 8 by. nami bengazi kanti ukuthi umshutile yabo ngaba kunikeza credit kudala Atandisho. Hey, credits Zwani. and buy uthi qaqa. Hayi swana. qhi hayibo sanibona ngiyaphila kodwa ekhaya awu wangena uxamxameke into mfaka computer phansi exophe mathe lapho ngidabe khona ufuna ubuza ngiphuza umzimba khulu hlehla mfana ngene imbhejulu uzulu Kalmesh nofisa kafanga malona ibutana lincane ngokusela tona onato futhi ekulonyoka moto kamnandi ngaliphinda kabula imoto ngithi sanibone ekhaya saphinda futhi sahlangana Saniyane ekhaya. babulisa Imani ngoke kwakhona umajili no ino lapha bethini njengoba beyisho. natuli Ngifuna ukusho kanje yaqala kwathi. Ngaze ngihlaza amabhaca. Ngifuna ukutsho njalo cha andikwathi. ungabhobhi into ongayazi Ungabhobha into engazi hlaza amabhaca. hey bazakubikela Ngifuna ukusho njalo nami ngifuna ukusho into beyisho ngoba nje kwathi nyoko wavendile iqhedana. Kodwa ngangithina ngane nanje la. Saniyana ekhaya siyayana kwabhaca sanibonani endlini dumelang
Konhlungu oyibuyile futhi idumo lami Konhlungu Saniyane ikuphi enqathekweni Senidibele Saniyana enkathekweni Dosa lo sosicamba ukwenza sakusiza ngoba phela kathi sekudala libele yonke lonto mina nagqwana ukutala kudala Okay ngathi ngiyakhumbula Oh phindze yonke Saniyana enkathekweni sanibona endlini asiyeke nekadumelana uya kanjani idumelana Dosane leto ticamba nehudu nenenabe ningayaluteli niphisitele nihlata amabhaca nihlale phasi sibuyile ekhaya buyile uvika 5090 wakwasigudu is back awu madoda welcome back nonganithanzi uyozahlande ngoba ngeniphinze ngikhambe engomvini velaphi seyokama back call center imagine working 7 to 7 Monday to Sunday enisebenza kabuhlungu 7 to 7 the year dag sure Yo. Kodwa uthe uyekile lo hayi msebenzi kaloku ndo wasigudu lo mina ndo ibhaca kaloku hayi kaloku hayi ndivane emboqa kaloku nemfeketho ndivane emboqa ndilibhaca mina nandiyibona ba ayitulunga ndiyayiyeka uyayiyeka nandibona ba idume kanje imoto ayididume kanje na itakhamba beyingeke ikhambe liyahlo ndiyayeka mabeka kanjalo ukuthi hayi ke kodwa masosebenza phi anisebenzi awusebenzi vi anisebenzi wanti vansini vi uke wanti vanditsini awuhlale entweni lekupla entweni la emqashweni wakhe umuvile from le umuva ngakodwa hawu animuvanga ndisapha emqashweni nami and rent ndiseta ibhatala kanti wasowethu bukuhlala bani kuhlala mina lo Alexander kuhlala bani kuhlala umfana hey yazi manje sakithi yaphileka yabulisa insizwa kithi kubemnandi kubuza hey uhlala kodwa bomfana ekhaya angcono ekhaya kungcono ekhaya mangivele ngisho njalo ukuthi kungcono ekhaya kungcono ekhaya hawu madoda nje lokuphela nje hawu madoda akunye hawu awunato netibongo ibongo zani omnqobozwane enkatsha manje cha indaba yebongo yasibongo ufika kanjani zifika ngezigameko zakho unikwe igamekweni uyasasigameko ilo nomajili njengoba bethula usho netigameko hayi uthi ufuna uyiqambe wena uyiqambele ufuna nezigameko Injalo. bese seligamekweni etakho develop etibongo hayi njalo phela bamvuma ngithi bamvuma ngoba ethi ngavunywa emhlabeni okwamshweshwe hey ethi bathi Jay is the man uyakhamba bangivuma evala amazina amnandi emampondweni sis sila ngoba kakashushu baby ndivele emampondweni uyandibono sivele emampondweni hayi akashushu baby lo yekaba kunze mdaka yo safa ukuze mdaka shalo ukuze mdaka mampinga uyaphila kodwa siyaphila kunjani hawu sivakatshele futhi kungcono wena wasekhaya wena phela walana zinza ukuzinza angiyakazi bulise ekhaya phela molweni uyabulisa mampingo uma wabroqosha into omntwana ndithi yasike sihlaleni ke la sikumele sike ekhaya into yomntwana ewe nami ngithi ngizobuza lo athini ndithe unto omntwana uphumani bantwana nisafuna udlala nonyoko maqala that's kuningi lapha phumani bantwana sakudlala nonyongo hey bo mampinga zithile zidalazela zakini hayi into leyo emampondweni ngeke isithuko zami bahla hayibo asiphinde uthi bathini ufuna lo bathi phumani umntwana niyabona awuphinde manje awuphinde Semnahu mampingu uma wawubholoqosha into omntwana ongwangwashe uphumani bantwana nisafuna udlala nona that's my favorite part ningandibizi njalo xa ndimona ithi hey phumani bantwana hayi bo umuntu uyadikhetha ufuna ithani ukuthini nje mawawo kanye nithi mampingu okay singathi umntu omntwana aningathi okay hawu phumani bantwana uyabona ke yini ubaba usafuna ukudlala nonini nonyoko hawu tende yakhe ke hayi masandigezela ngayo lenzani lapho eKZN emnqobi
sesibona isilo manje sesibambe ezika Victoria nenzani kanti lapho Hey Stella senzani la phakathi hayibo uyasinyasa Stella hayi phela sengiyasiphuza ke manje kanti siphuza abantu abakhulu ungasinyatsi na udala wasithuka ungasinyatsi na udala sengizosiphuza manje ungasinyatsi na udala yini wayisaba le ndaba ukuthi kwenzakalani lapho ngisabala kwenzakalani lapho vele ngilalele nje ukuthi makuthi kwenzakalani awusixoxele uyasazi kodwa story ngibonile nami ngikwenza zokuxhumana uyabona nje hayi phela sithi wena ngoba phela wophuma kwaZulu kodwa phela ke hayi into esingayigqugquzeli into enzakalani hayi mina azangithande nami kancane nje ukubona lo muntu okhiphe la video behind the scene nje uyafihla exactly behind the scene uyafihla excuse me uyafihla behind the scenes Iman so nina nithatha leya verbal abuse nithi behind the scene okufuneka ifile abantu bangathi ngonge abuse because it's behind the scene Because that's crazy that's bullshit mhlawumbe mangayeka le uverbal wathi sizakuzwisisa ngekehlo akuyeka uverbal abuse akwebeke ngesintu nje sizwe yini nina nithi bokufuneka kuba leyanto leyana ifihliwe dana yangatshiwe ebantwini athule lwamuntu ethukwa kanje ebitwa ngento ethi nguwe kodwa oba bethiwa umfazi bethuka indoda bebezathi hayi iright my friend andithi kwakune video yayitrend la yentombazana yenxeshe lokho emhlophe ikhutshwa pha ibanjwe ngento ekuthile kushwa impaba ma security yavetwa leyo ethelima ingavetwa kahle nina inkosi phela sikhuluma ngenkosi la sikhuluma ngomaba nimdivideni akusasa hayi mina ngivuma yabona nje futhi lento ukuthi kuzaloko lokuphuma benzana akathi kunabantu labane agenda ngesilo nje lapha uyasukelwa ngo awuyasukela la amsterdam uyimomise wabanjwa wathanya into zasendlini ezasendlini yabo ezasendlini uyikhipha ngokuthini uyifuna ukuthiweni ke mayithi ufuna sithethe sithi that's wrong nangoku sithethile nje irongo very wrong usinisini wrong lento akayizile ukhipha ivideo ngoba isilo sithuka umkazi leyana yenhlamba yona right yona leya yenhlamba phela futhi erongo ile yokuthi ikhutshwe ivideo le yenhlamba echopha yona iright irongo le yokuthi ikhutshwe ivideo esizula sinanhlamba yesiqaleni lapha esizula sinanhlamba but ngithi mina isizulu asinani asinanhlamba so igolo akusinhlamba nandisigolo kwenda kuteketisa yini igolo ilanto beyishopha nandisigolo ndiyateketisa ngoku nandingena ndithi saniyana magolo akho umuntu ahlabeke hayi phela isintu asinanhlamba ngoba into mawusebenzisa in a context of that situation yabo lena sanuthethelela uburongo bethiwa nibuthethelela uyakhumsha uzi context akho context la uyakhumsha into wrong lapha ukuthi bakhiphe le video yiyo wrong yona leyo yenzekayo ilanguage lebhochwa phana yona iright la language ebhochwa phana hayi yazi lapha oqala la video leya ibonisa nje isilo asazi ukuthi iqale kuphi leya conversation ufuna uyidosa ngokuba iqalephi like susa sayo isisuka ngokubenza ubengeke nje avumbuke nje asho kanjani into nje that is unjustifiable ukubamba ezika Victoria yembezi nje ni justify uyawazi nje ukuthi ngoku bayibhencula ngokuba ukutheni kwathi inzima bafuna ukuyathi baba ukutheni ishi yokuqala nje kumele ukuthi inkosi liya isilo samabandla not isilo samabandla lesiya so isilo samabandla akumelanga nje sizi phofu awusindule mina eyami inkosi yakwabhaca ngibona nayo ibhasi aninto enkosi yathi inkosi ngibona nayo ibhasi inkosi yakwabhaca uyazibona like aziyeke yazi lesibhaca lesibhaca kumele sike sikhulume le ndaba ngoba ngiyabona ukuthi laphana ezinkundleni zokuxhumana lapha Amon Freya vele mningi lapha ekhaya lapha sanibona Amon Freya sanithanda nonke kodwa ukhosi baseMon Freya yazi ukhosi bakabhaca kahle kahle ebuhlele emzimkhulu hayi ubukhosi
abuhlala ngeMonfrey yazi ubani inkosi tenu epha emzimkhulu ubani ifantabo uZulu sename uZulu phela uZulu inkosi veliswa Zulu let's say if indowa ke because igama lami ifani yami uZulu nesibongo sami uZulu uZulu nje inkosi eduZulu sina ke pha eMonfrey sinefani sinesibongo inkosi tethu bomdutyana inkosi ethi nengi nje ilali nelali inkosi yakhona umdutyana no angikhulumi ngeinduna khuluma ophetha induna njengane nesilo uMisuzulu ukuthi ubukhosi bakwabhaca buhlele emzimkhulu uyayazi nalonto hayi bengathi hlo andadle leto into mina hayi ke ngiyazi ukuthi bazoyigxeka leyo ukuthi ubukhosi kodwa ubukhosi buhleli kwabuhlala ngeMonfrey buko semzimkhulu ubukhosi bakabhaca yeah kodwa ke masiyekeni ngoba ke yabo Ngiyaqala ukumbona. Ngaphikisi engathi. hayo mina ndinebhaca pha esibhaceni kukhona into ethi ungayibhubhi inzaba ungayati normally that saying ethi ungayibhubhi inzaba ungayati it's do not judge a book by its cover but mina ndiye ndiyifuceke noba kulayi ndithi ungayibhubhi inzaba ungayati okusho ukuthi nandingayathi ihlobo ngibona ngokuthula andiyiphikisi into endingayati kodwa nandiyathi ndise ndimetu kwale tafile ndithi hey plus abona manje is a different setting kumnandi spectacle nama-las yini also ekamawawa Yes. yini le ilas le yini le awutshela bomkhaya tell us about it Okay, so Qala la. bethuna. Okay. Ulas icompany eRandbeck, ne? It produces these products in Isbonayo. eRandbeck eGoli And these products are 100% natural. okay As you can see bakukho inansika chocolate tissue oil leyo turmeric zenziwe nje yabo. insipho ene-turmeric ngaphakathi Yes, insipho leyo i-tissue oil le tissue oil leyo and it's good geza for nge-turmeric manje le uba uyazazi ba umuntu wama-pimples wama-dark Mina marks kanje. wena kanjena sikhokho sami uba uyazazi nama-scratch marks unesikhumba esi-dry low body butter leyo ungayithatha nje kubhoshwa ngamusi la umlo yes umlo lana i-roll on for abantu abanamakhwapha amnyama anephunga nyana nje yabona laba kule amazwe lawaya hayi mntambasho wena ndatsho komnye ndathi yabona uzayekunuka i-onion xa uthambise xa ufake leni roll but as-advertise kanjalo mayidale no ndandimdlalisa Asidlalwa kuyadlalwa i-tissue oil kwenzakalani don't advertise like i-tissue that oil if mhlawumbi une-appearance yama-scars i-scratch marks blemishes nginesikala nasisika ngangashaya ngemvubu kodwa phela ngeke ube offended into ongayiyona but wazi ukuthi awuyona but you can't say that but you cannot say that vele mina leta isho kimi I apply kimi haya no but I feel like now advertiser angeke udise abantu udlala nabantu hayi abadisa No, you are dissing people. uchicken licken udisa abantu bangakhi mayenza ama-advert abo uthini uchicken licken utekathini uchicken licken unalo advert eyenza uchicken licken ethi abantu abamnyama yiyo what if abantu abamnyama they are colonizing yebo kuyadlalwa but So, asiyithathi that was- kahle uclicks wayithengane nena ngenole tethu ukuze silwe kabi so nje hayi njalo mangabone kwapho uyazazi ukuthi wena elakho linomsindo omningi zitholele ulasi okay so manje uyazithengisa lezi zinto yes ndiyazithengisa and also uba uyazazi uba awusebenzi or maybe uyasebenza you need i-extra income uyajoyina apha and then uthengise akho joining fee uthenga nje stock sakho and then uthengisa so how much is this combo i-combo like le tinto leti nandingazi why I want this for okay i-tissue oil i-110 ne isepha leya i-100 rand i-body butter i-120 i-roll on 90 rand uzazidibanisa 90 rand andiyibonanga ninake labo emazweni lapho 90 rand nje kuphela unganuka onion ayivomi unganika u-onion njawo oh wena uthi nabekhansela on batani nuke onion usho njalo uye kwale nto yakho kodwa ubanga onion la khona ukhuluma nge-onion uzabalekisa abantu bami uyabona le nto yakho ndiyidlalisa ndithi Uthi? na uthambise le roll on uzayeka unuka
No suba udanuki onion. Uyazi bengingasizwa lephunga lelo ukuthi linuka njengani manje uma ukhuluma ngo-onion ngiyezwa ukuthi mawunyuka lapha flamazi okay, so where do they find you into ezifana nalezo? TikTok ndingumawawa and then DB's number. Sibizi. Okay, inamba yami ku-079 but ayithatha abafowethu 7005. Xa uzimisele ngothenga okanye ufuna ujoyina nditexte na ungazimiselanga uze ngomqondo please don't ngoba ndiza kuphoxa. Unomuntu phe. Chatile kaloku. Chatile. Cha phela sinyakazisa kancane sibone ukuthi unespam cha sinyakazise wena sibone ukuthi strong kangakanani la yabo sibone ukuthi uyakwazi ukuvika induku siyafika ke kanti ungamangali ke mase kuvika induku lapha ke uyayibona indaba hayibo ngifuna sidlale igame namhlanje that's why kunele setting le ngoba ngifuna sidlale le game le ave ndiyithanda le setting hayibo hayibo mhlawumbe savela sihlale kanje ningasababuyisi labo sofa la isibuni sami siyabanda le mhlawumbe iwinter kodwa bahlala lezitulo lezi hayi ningasababuyisi labo sofa la ningababuyisi right kanje disipa nje hayi boss ngiyibona la we are a last soon so over to you Mr. Zwane now I'm going to over to you Mr. Zwane Silungu netafula. So as I was saying, do you see this body butter here? Kumele sikhulume isilungu. Yazi kumele sikhulume isilungu. Ngoba phela laba kule mazwe la anyuka lapha awubele basise bavene abantu bakathi kumele sikhulume inkulumo zabo. Ubavene abantu bakathi hey ngingasebenza nomunye ngisathi ngisasebenza emapipini. Hey lansizwa liya bongezwa nomoya mangathi bonga akushine bakhithi uhleka njalo bongezwa nomoya but ke masifike game thanzi into so le game le kaMaskandi yeah the best person to win kune prize la we ngoba kuumuntu emabhadi ke mina ngeke kune prize kune prize of a value of up to 500 rand. Umuntu uzowina la. So lana ke siphethe azikho ziningi 1 2 3 4 5 so 5 categories zikaMaskandi. Kumele ukuthi sizobheka ukuthi igame ithi siyafunda and then omunye nomunye uzokhalisa ingoma acabanga ukuthi it best describes lento eshiwo la and then ngethina sizovote kodwa masivote awusivoteli wena ingoma nakhona oyichoosayo awuchoose ingoma before 2024 2024 ngathi mina ngithini 2024 Shuthi bafuna sikhuphe ngabo mqashi 2024 and you iphelela ngo March 2026 so ingoma eziphume after ngo-March this year ayingeni umlabalaba angeni shukuthi umlabalaba ukhiphe nini akhipha ngoMarch ushukuthi uyangena ke into encane shukuthi uyangena ke abantu abangena uApril awuyoqeda ukukhipha bengakhipha ngalast year aphela last year bekhiphile awushukuthi awukhalisa ingoma zama-album zamanje khalisa lezakudala so ngicabanga ukuthi ngizafunda ukuthi ithini then sayaqala kuphi Yimaho ongawinanga yena ucholani ongawinanga uyahlekwa hayi ngeke ongawinanga yena ucholani ongawinanga yena ucholani ongawinanga yena ucholani ngalo naye ongawinanga umntwana omuntu kaloku hayi umntwana omuntu kaloku naye ongawinanga sambangela ukuthi ufikile naye wacompete hayi nami ndatala ukuthi angiqhumela itsheni ndinegadi nami umuntu ongawinanga yena ucholani at least naye uzobezamile nje hayibo ngicela ukuhlupha Faith ngicela amanzi ngiyabonga ne-drink neshwala nesishwala okay asiqaleni ke le ndaba ne asiqaleni so Nandi
So izoqala kuphi? Izoqala kuwe Zwani. Na awusinfunze nje. Okay. Ngifunda. Sisebenzisa Best umtalabo song. Best umtalabo song. Okay. Kamaskandi, the best umtalabo song kamaskandi. Hayi ke iqala kubana siqale kuwe Zwani. Iqala kimi. Siqala kuwe ihamba kanje. Oh, umtalapho. Umtalabo. Nawazi umtalapho so umtalapho is like a diss track kamaskandi lapho khona ke basho Aveti uzwana uthi ayiwina le Aveti ukhuzani wakhe. Umkhaya. Hayi, umkhaya. Asikhale. Okay, mina ke umtalapho. Best umtalapho wami. Eka Govozile. Khwela kuye yangonyaka odlule. Ubetela baba. Govozile. Govozile. Ubetela baba. Hawu, wonke Ubetala wonke umuntu. Wonke umuntu. Nathi sibalwela. Ubengathathi ihlangothi. Nathi sibalwela. Ubedalapha Okay, awuthelayo. Hayi athi si. Awuthelayo. Athi si. Angazi ke. Ubetela baba umuntu wayetasuka. Phela ungayimuvisa futhi ukuthi iye lapho wena ufuna ukuthi ikhale khona. Ayiconnectile. Uza mayiqala nje ukuthi ngathi sizokhala la. Ziyakhala vele. Uthi uyayibona lensizwa le. Awuyazi. Let me see. Mathi awuthena. Yami ke le. Hayi qhuma ngaka. Hayi. Lalela. Washa. Hayibo. Etalapha wonke umuntu. Talapho wonke umuntu ke lana. Uyikhiphe last year. Utalapile nje. Mhlawumbe nami ngatala nje. Mhlawumbe nami ngatala nje. Uyikhiphe last year. Ngonyaka odlule ikumbe ngoNovember lo ngoba. Ay. Ya yiyo ke le mina umntalapho wami. Hayi sayizwa. Imani Does it worthy to be voted? No, andiwavanga ama lyrics. Ama lyrics. Ukuthi like Ngithayise lapho afuna ukuthi ithini kahle kahle. Lethanike ngidlalela nifuna italapha khona. lapho italapha khona nje sifuna umuza phela italapha. Ay. Awunandi kodwa umaskandi. Kumnandi. Imani ungathi ke ngokukhona into endiyicinga bona sokuthi Ngiyayizwa masiye. Ngiyayizwa vi. Next. Imani umna Ukuthi usafubheka. No ukuthi ndiyayathi but ngifuna ukubona ukuthi beyiphume nini le ngoma ka baby mama kanti encane mama kaSihlangu. Ethi ibhala ukuthi Kanobani igama lakhe Miss level. Yeah, Miss. Oh Miss Level. Yaphuma nini le ngoma? Iphume Ndiyati. 2024. That's what I was checking ukuthi iphume nini. 2024. Around by November lapho. 2024 ne. Hey phile uthengeke udep baba umntwana athi sibheke yanini hayi. Ngo 2024. Eka 2024? Oh okay. Usindile. Uvi ngathi yasi. Hey. Ungayisa phela. Ngiyayithanda. Bona bubeta lapha umntencane. Hayi, utala baba asaka. Hayi. Ayizana. Angiyithandi kabi mina le ngoma. Uyayithanda? Uyayithanda. Hayi angiyithandi. Ngizwile uzenza buhle. Uzenza into elandelwayo. Hayi angiyithandi mina le ngoma. Hey kodwa umtalabhile la. Utala babani. Utalabhu babengani. Akathi babengani. Uyazi kwenzakalani i-pretext yale ngoma le. Untencane ngathi beqeda ukukhipha. Ile album yakhe ayikhiphe before le. Le album yakhe ethi aliphume ithini? Awuyiphumuze. Awuyiphumuze. Kodwa untencane oqale ngalento le. Qale yena kanti. Alingeni.
kule alingeni Alingeni. le album yakhe alingenile ukhiphe ingoma lapha ngathi kodwa yena vele ubeziculela nje ngengane ngathi kodwa ngathi emphathanga kahle uma mengane leyo nto leyo wenza ingoma ke athi wazile Family studio. Family studio. ayingeke kusamina ke manje uzenza into efunwa manje laugh back uzenza into elandelwayo hayi okay asembe ake eyami ke mina ngiphethe izihlabani usasihlabani no asasihlabani ake ngibona kwazihlabani soyidla kaStayiva no Stayikhumbula mina ethi ingoma phela ntate emathabo asinibona umntalapho lo betalapha insizwa lo talapha nje kodwa ke akona umntalapho lo ukhulumayo it's not like a normal umntalapho le unjani la uselenza ufuna sive ayi izo sifuna uyeva kule ndzawo kodwa mfana kodwa nandi ithi ya usoyizwa nandi uyongena umacekeceke batani intombi yabo umamfelase bayomganisa lemhletsheni wena mthandeni wathula kanjani labafana batani intombi yabo ezihlabani uthi wena mthandeni uthula kanjani labafana bengeyisa lapho izamaqeda uthi hey nimtshela umshovu ukuthi ngithe akukho sokalahla kahle bangikhala kanti umshovu umbamba lingashoni bamba lingashoni mfana threatnisha bafakaza ntoni na kodwa yini wangayisho nje kimi yabona ke le iyawina le ayawina le awusethi votela votela ayike ndisayisearch bosayisearch ekabanga akodwa Ithini? yami emnandi ithi kulate bhala lapho kulate Kulate. uyisebenza ufuna sive akuyona umntalapho lo hayi awathi ba yiphinza wetala bhako pha awathi ba yiphinza wetala bhako so please hayi athi sizo utayisa pha kule yanzawo kulate imani sekule yanzawo uyifuna sive nathi akona umntalapho lo uthila me siyahlanga ndalifunda lababhema akona umntalapho utalapha bani akatalaphi la but besibekheni thina umuntu ngeke umntalapho lo guys asivothe usathi nje uyayibongela ayikhale bafana ayikhale babhema kulethu 12 unyuwena kulethu bafana kulethu hayi kodwa hayi Ngiyala kona. siyathola phela singena emoyeni ngoba phela yamanje nawo ba yibona le it's fine for me so qala ngayo mawawa niqala ngami like senivotile hayi wena uvotela bani phela wena uvotela bani iwina iwina umuntu akadivoteli la lahlijozi ngivote NMZ isihlabani madoda macekeke I loved it is uyamqonza umbita ngegama umbita ngegama uyamqonza hayi mina ngiya understand le yakho inkinga ile so chaza eyakho ugovozile angizwanga ayizange lapha bani hayi ukuthi mhlawumbe ngiyazi so njengoba ngingayazi yabo mhlawumbe befuna leya party akona umntalapho mamping so vi hamba na ngamba la yathi isesibhaqeni lento mina ngivota le ngihlekisana
Wena uvi. Lela lokudla ka Miss Level. Hayi kodwa umuntu lapho leya. Iyangihlekisa. Hayi leya. Angithandi nje ngoma kodwa ngiyayizwisisa. I tell you because you're a man and you have to hi Malonto Encane favorite artist That's why eyilwa lengoma. Kodwa nje hayi. That's why. Sikhuluma ngawo lo. Oh, Uyubhenze sithi uvezelani Stakhupha movie ngokutententeka. Stakhupha movie ngokutententeka. So mawawa akavote. Oh mawawa. Votile sisi. Uvota. Ngobani? Ngizuvota. Ngoba ona ushaye ku late. Ngoba ushaya late. ngoba mina ngithe kulate. Hayibo kulate kakhulu ngoba nje vote. Ndikhamba naleka V. Nyamanga ninamele. Iyadala. Lapha la ngoma. Okay V una 1. Siyawina vele. Well done. Thank you. Ufuna ukufunda futhi? Yes. Asa vele sifunde uwe zonke. Itsini lena. Phela sifunde. Yo, daluze best social commentary song ezemfundo. Ezemfundo. Can you please explain? Sinomlayezo noma endimfundo. Ezomlayezo. Kusho ukuthi azikhulumi ngento ngicabanga ukuthi ezemfundo nje mamele. Ingoma efundisa something. Efundisa something. Mhlawumbe kufundisa isinto, kufundisa ukuthi kwenzakalani noma nje akuzoneza mhlawumbe ukuthi awona umntalapho. Iyafundisa nje. Ngiqala kuba. Awuqala let me check ukuthi Ngizaqala. let it bethiphume nini. Ready bana. Lapha nisapheni kuyafana. Lapha maskani nyamamela. Uya mama kodwa kumele isimpondo pha. Oh. Xa kuvela mla suba novalo. Xa kuvela mla suba novalo. Asiyaqala ukuba nezinto ezingathi ziyathengiswa. Ngiyadlala ke. Nansi. Maskandi lo. Hayi, konke ngifuna No, ndifuna ujonga i-date. suthi idlala ngoba napheni nithi i-wrong. Hayi. Sayicinga nami ingoma bethu. Sayicinga. Mina nginayo. Idlala kaloxa unayo. Mina nginayo nginayo njena kahle kamhlophe ngiza hey imnandi ke le ngilana ngiyawina ke la. Awudlala sivi. Ngiyakutshela ke la. Hayi wena ithini nandi za Ithandlalo yimi. iphi le ngoma? Ithandlalo yimi. Letha phela ngidlale mina. Hayi imaqala kume Ready Letha mina No, phela uzwane is ready. Kude Ready. angiboni le ngoma le mina ngizonifayela ibonwayo hayi ngabona. khale category ethini lokuja enomlayezo. Enomlayezo. hayi futhi le ngicabangela inemfundo Itsini ngaloko. hayi phela uzwana kanjani Ayidlala ngayo. phakama isivolume sibhe Ama NND yonke umnumzana yonke Awudlaleke sive. uthi bani ama NND umnumzana ayidlali ngani uvolume wenyusile onayi phakamisa yonke nsizwe yonke beze phela ekhaya mana ngifuna ikhoniphathe ngiyifunayo. alright ama NND hayi ngiyawathanda kamene Lele bheke phezulu lokwenje sisidlule nomnomzane khona ngiphathe ngifuna ilalele bathi thula wesidaka vele awumlaleli umuntu ongasebenzi amthatha kancane khona ngiphathe angiyizwa mina Down funa usiye kule ndzawo. ngiphathe ngifunayo Namfuna vele. nayo uthi uthi ubaba Mncwabe sokwempohle eganiwe uyafumbathisa umnumzana wayizwa lo bathi angiyizwa wayizwa lo bathi angiyizwa akho angiyizwa
ithi umnumzane uyafunjathisa awuveli nje nimncwabe Ukuthini na kusho ukuthi nihlabele inkomo umnumzane before nje ingcwatshe mfuna nihlabe inkomo ingahambi nje injalo umnumzane uhamba ngenkomo yabo mawungazi nje uyazi manje awu Azini ba? Ubara. hawu uzoyizwa mangene ukuthi yiyo angiyawina ke la ngiyawina la ngena phela nawo hawu Ayi sewela kulenza ufuna izwa hawu madoda sizodaka hawu King No Sinkulu le. yamine Umsinkulu lo. Zodaka kodwa ngiyazi ukuthi ngelinye ilanga nami ngizoyibona indlela Zodaka awu amandla kababa amandla ka angeke ayini umlayezo ozwayo izindlu zodaka amandla kababa amandla kama uthi noma bengihleka isifundisa ini isifundisa phela ukuthi mamela noma abantu bayakuhleka lapho ubuya khona ilapho kini lapho kusekhaya lapho yabo bangakuhleka namhlanje kusasa ungamisa njengolimit umise I double story kungabi indaba zalutho so noma bekuhleka hlekeka one day is one day And koshola yani. I don't think I do. Itakuzala ngoma ntoni. I'm a fan. I'm a big fan of Java. I am Java holic. It's in ngeke ngisole mu. ndala 23 I think ayakhayicho. Uthi ngibheke Sengiphelelwa. Seniphumile shoot votani phansi kwaModomodo ke kanti uviye na Anayo itakuzala hlobo. 2022 lapha meka 9 September 2022 umkhulekelo kulekelo nengisole mu ha Yabona nje ukuthi ingoma tethu itakuzala. kanti nanimamelani manje Asimameli. Hayi sidlala lalufala And ndiyamthanza yathi ufana. Farabo nayo Ndiyamthanza yathi. hayi akanayo uviye votani between zindlu zodaka ngiyakudlula ayike no umuntu akayivoteli siyabonga izindlu zodaka umuntu akayivoteli mina ngisavotela wena ngokumuntu akayivoteli Enkanja, the reason is I'm Mamela. Hayi. No, Mamela. No, lalela icategory, lalela ingoma. I learned something from lento ayicho uye nengoma yakhe. Umnumzana usuthweni uyafumbathisa bezingathi mina ukuthi umnumzana uyafunja siswa that's why I'm still interested lapha kuye ukuthi ufunja siswa ntoni. bona bongazi ukuthi umnumzane mayeshona kumele ahlatshele inkomo Akushintana nenkukhu. So like I did not know. So now I'm not prepared fair that's a fair reasoning that's a fair reasoning wena izindlu zodaka why Mele nibe ne reason. Ayo Beat but guys izindlu zodaka Mamela ndiyangoma. Okay. No, ndiyayiva nami. If bokhona mhlawumbe enye into kanhlambe nayo. votela mina nje uwinile ngoba namvotele wena votela mina nawe uvotela mina bese kuba idraw Shoda yena shukuthi draw cha umuntu ayivotele sho mina ngowesithathu uvotela nami Kusho umuntu akazivoteli. 1 so ngina 1 una 1 una 1 Yes. So, siyaqeda. yeah sambini iphela manje Andiyazi ba enye. mamping And then the ultimate Maskandi love song Ezothando. maskandi ezothando Hayi yini ke lewo kukhulunywa nathi qale kubeka qala akuqali imidlalo nangina asiyekufana kwe-album ye-last year. Hey, uphi ngizokhetha. mina nginayo yamazi udumangeze umapholowo Othi umapholowo hayi nina nazi umculo nina uthi ma
mama. Ithi Tanomu. So ufuna ukuphisa. yani le ngoma yona ivele mnandi shame. Malume. Hey. Utsangenze njani na? Maskandi lo. Lo muntu Ay, ubano wafika namalobolo. Awu madoda. Oh mina ngiyamthanda uThando. hayibo. Uyomlobola sengihleli. My mind I'm still deciding. Ngiyamuzwa ukuthi mapolo. Nande part. Nande. Uthela unika Emini. Oh yeah. Ndawonye. Awu. Uyele ekhaya. Uyele ekhaya. Hayi, isa le part le. Nande part. Nande. Do like it. Isa. Yini uthumeleni? I'm not impressed. Bahle, ngiyabike le. Nimamele ngiyazi nina seni angathi seni anifuni ukuthi ngwi. Mkhaya. Ezikabani ngomezimnandi. Ezikamodomodo. Ngomnandi ngomnandi. Sumfaka kudlala mina. Ithini le ngoma? Yazi ngididekile. Umdumazi noFalabo nifake iphi? Hayi kodwa ke ngiyasropa. Eish. Ngiyasropa le game le. Ithini game kutheni ungathi ngoku ufuna Hayi ngiyasropa. yavele yadlala kuqala. Ithini lena? Ngathi nidlala ingoma yero mohlisana ivolume kahle. Anokhetha kahle. Wanokhetha kahle. Anokhetha kahle. Ngithanda lapha. Wena nje uyarelate nje ukuthi semathandweni nje. Ngithanda mase. Uvela la uyovela khona dad. Hayi. Angeke sehlukane. Acishanwe mfethu eish. Ubani lo Falabo? Sizofela bafana. Hayi, yezwakala. Uvela uyovela khona. Hayi ezwakala. Angeke sehlukane. Engeke sehlukane. Hayi. Ingoma yami. Uyithathe kumu, uyithathe kumu. Ngithe umdumazi Umdumazi wami ngibhale ingoma engifunayo. kaloku ndithe mna between uFalabo noMdumazi qha ifoni yona yakhetha uFalabo kuqala ingoma yami ya nazo ingoma Ngibona my performance lensizwa. Awu Uqonde lo maqondana. lolu thando luyasenzakalela. Ave wathatha abalaphi song. Wathatha abalaphi song. Phela thina uyathanda la Ngicabanga ukuthi ke anginengoma eyodwa. Do 2. Abantu ngiphisa le ngilethele. Hayi sino 5 ke. Ha. uyayithola. Yeah, last year ke le. Dala Man. Oh, isekulenza uyithanza. Hey phile. My darling. Hey. Isekulenza uyithanza uyithanza. Isekulenza uyithanza. Yo, libele kanjani? Fana uthi ngilapha ku. Ngiyele indaba ethi amahlale kuyenza isekula phathi. Siyibuyisa yemali. Hayi ke jonga yenzani? Hayibo uma mkhize la bengathi akuyena ivoice yakhe bengazi kanti uthi bamnandi kanje. Uye lona. Hey. But akusiyona bengiyithanda yofia ayimi.
Phela isikhathi. Ngicule ke mnandi. Icule. Ngilapha kuwe ngezinhloso ezinhle angeke ngisekula. I'm giving you a star. I'm giving you a star. Ngeke uhambe. Nomfana wasolundi ngeke uluze. Olundi olwahlikihliki ngeke uluze. Asikhathi Send uphe drink kazi ngamanje. Hayibo. That's your prize. That is your prize. Ayisolundi. Olundi olwahlikihliki. Into zakho. Hayi sis. Siyolundi. Hayi siwulundi. Yithi amahlabathi. Hayi. Sekumnandi le ngoma. Kodwa Roma khalisa umzukulu nje umzukulu ngezothando. Bakhalisa love song. Wena yakho ithini yakho khalisa? Hayi sendilibele. Ufana. Konje ufana. Yena khalisa. Wakhalisa Maqondana. Okay. Nginikeni into zakho. Thatha into zakho. Hamba nothando lwethu. Ngiyabonga. Stage soba bendomani ngoba lonke umqophe. Thando lwethu. Ngikophe kuwephi? Butshena ngoba yemkhulu. So uye winani? Yeah, uye. 1-1. Next. Yeah wena. Hayi ke 1-1 sonke ke manje. Shuthi ke manje. Two more. Uchola kanje 1 kanjani evotela abantu bayi3? Uphele ke point. Hayi ngeke kube 1 ngivotela abantu abawu3 nonke phela nivotile thina Hayi una 1. thina 3 points bethu. Okay, 1.5. I mean, if each round in a 1 point. Okay, so this one is the ultimate Binga anthem. The ultimate Binga anthem. Hayi ke. National anthem kosemagcoka. Ultimate Binga song phela usho ukuthi mawukhuluma ngamabhinqa mawukhalisa ingoma yamabhinqa nje khuluma noba ngeyomphunyaa kanti ithi hayi njenganale nandi mina ingoma engiyazi ukuthi mawuthi ukhuluma ngengoma yamabhinqa mawayidlala nje nandi Iculoba no limit. Uyayazi? Bhekale ubuzishi. Mina ayikho. But I don't know the year. I don't know the year. Ahlabekabili ahlabekathathu besubhekale Ngilana nithe masithi noba ngomnyaka. Hayi yazi kodwa la instruction beninayo kusukela kudala Dinayo cela ukudlala yami. Dinayo yami. Hayibo. asikhambeni phela abasikhathi sithini Imasi yashesha manje. Ngithanda ngoma. Hayibo. Keni. Yani Ya last year. Binga anthem oh Ini la peso beskezeko. hayi inkosi yamagcoka amadoda Ini la peso beskezeko. Okay, nami ngifike. Uyayini lapho sabe sigeze khona Mangaba kuthi mfana uma ngabe uzoba ungathuswenkanga ungayi ngoba sokubambisa amafoni sithi sishute mfana. Mina balma ithi ngifike ekhaya. ngiyabuzwa apha langanange wina mina phela kakuthi unabo sikhathi sithini nayo akuwina mina ke phela ixesha kangaka uye kwathini bo phela Letha kuwina mina ngidlala. uyithole uzwane. phela mina maninganazo wina mina Hawu wena practice phela wena. Practice mina wanga practice anga silibele mfana. hayibo
Silibele. Imani qanqobus. Nikuzwana? Makaloku. Uma yogathi lokho bethi ibhinca mikipenda. Dala bayogathi lapho simve. Hayi ukhiphe to eyadala 2023. So icole wena ne? Guys, Asiyaqokela kahle. Because beyita wina. Bla. Oh, hi guys. Ukupeni lego Yani 2023. 2023. Up now. Hey, bigala. Hawu, usemkhulu lo. That's the problem. Disqualified. Mina anginayo. So unayo nje. Hayi man. Bla. Umzikulu lo. Hayi mina. Asikhala bafana bawo. Mnandi lo ngoma. Lezijani. Umzimba. Hayi right like kakhona phela ngifuna khona. Inyusa volume la. Hawu. Uselufuna volume siyayiva. Ay. Hawu. Hey. Hawu. Hey. Ivuye na itu. Ivuye na selifoni. Ayifana. Ivuye na selifoni. Kwakhala mabele. Akutipeze nduna bafana King of Maskandi. Hey. Yeah, for Othakeni inkosi kaMaskandi lona akakhambe. Akakhambe ayobhosha. Awusho lokho phambi kamkhaya nginomkhaya. Okay, asiphatheni. Fast. Eyam. Ndiyakuvotela phela ngoba ngi-Reg Nation Stone. So mawufaka yena uManqele uyanigodusa. Mina ngiblue nation. Ithathele. Mina besavunywa emandaba. Ema-news savunywa ngale ngoma. Savunywa ngale ngoma. Khana udisqualified eyakho ithi mangagqonga kahle uyothatha izithombe. Uthatha izithombe yoba uyithu. Hayi umzila uwo. Iyo. Vele mangakuvotela wena sudliwe nawe mangakuvotela sudliwe sengiwinile. Ukhambele equlwini. Ithi yo shawe isingisi Nostalgic homecoming song. ezasemakhaya. Homecoming song. Yini ke le manje? Care to explain? Angazi phela ethi nostalgic homecoming ezasemakhaya ingoma makhalisa ikhumbuza ekhaya. Hey, eyanini? Eyanini? Ayike la umuntu akajajwa ke ngoba ingoma nayo ingikhumbuza insabata ngakuthi awuthi ungiphikisa utanga waye Monfrey. Inkuni bakithi inkuni. Nobe yanini atsho iminyaka isa-apply. Ngeke umthinte lo muntu. Nxa uyadlala wena. Inkuni. Hey Platin. Ngifuna ukuthi ngiyabhetha. Hayi. Yabona ke le ngoma enikhumbuza ekhaya ikhuluma ubani nale ngoma? Mama feje. Enesimpondo. Into ezikhala kahle uyadlala wena. Hayi, yesu uphikise. Mina ni 500 yama ayikho lelo. Eki ubani uphethe ingoma la? Unavuma umnqo. Bayavuma ke mnqo. Hayi ho. Imemeze zintabeni zingalo ziyamemeza zibisi kamala zingalo miyakodu siyambiza hayi Zimkhulu. awu asingakhumbula indawo sasemzimkhulu madoda siyambiza Let's akudlalele. athi nganuka la ithaya madoda fish square zingalo zami ngiyagodu Hey, vele usibani godu kenyani madodana akhala ngoma. Vele usibani godu kenyani. Hey. ngiyayizwa mina Kanti vele usibani nje emzimkhulu. Isko temphuma kuso khula ngivela khona. Uyamthanda uLimithi ne? Kakhulu. Ekahle
Ngicela ingoma eyi-1 no 2 mos. Isikade ngiphuma kuso ulani. Okay, awanqamalala. Abancamalala. Kosuku. Ake asikhatheni. Ngiphuma enkandla enhle ngokuyihole. Hayi, nje Kuthiwa akanda- sihle kuhle ngokuyihole sibahle ngokuyihole la uyihole imali. Yasho, awuze ingoma yakho. Nithe ingoma ekhumbuza ikhaya. But Kuzwa kahle iminyaka esa-apply. Ingoma othi uma uyidlala ukhumbule Umnyaka ekhaya. leyo yokuthi Yo le episode le the way so chaotic ngiyazibuza izophuma kanjani. Ngicela ukubona episode. Ngicela ukubona episode chaotic kanti yebo kodwa chaotic. Noma sijabulile vele. yes kathi ujabuliswa amanti kule game. Yebo hey Ujabuliswa amanti kule hey game. uyasonhle. Dlala bawawe. Ingoma yakho. Uma ufuna ukudlala yona la senkandla. Yini ufuna ukudlala enkandla? Kuthiwa ingoma emkhumbuta kubo Uzoyikhula phela nezwa. Guys, ngihamba nenkandla nami. Andizoyidlala. lekazwane so sivote kanjani ke ngoma Sethi 1 Should point. disqualify. Ixesha beselishayile kumfuthi. Disqualified. Ya, Kodwa sizayiqhubekisa le game. Sayiqhubekisa okwamanje uwo olidayo. Angiwinile. Hayi phela okay. Votaningi. ayikapheli Siyayazi ka V. Evie yakho ithini? awuqala ngokungayathi soyilibele ufisa Ithi isikhwele ngiyakodwa ithi. Oh, Imkwalo. yeah, ngihamba ngefihla square. I love it Vota Izingaleni, siyamemeza. Indaba yasenkandla ngiyazi lo ngoma. Ngiyaqala ukuyizwa. Enhle ngokuyihole. Imnandi kodwa Mithi imnandi. yako kanjani? Vote. Eyami ithini? Mina ngiyabheja hawu Mafeje. ilama feje. Hayi, Imnandi kodwa lama feje hayi. Yazi kodwa kandla ngihamba nenkandla hayi uyankandla kanjani? Inkandla. ngiyam-understanda wasenkandla mayidlala ingoma kalimithi yasenkandla emkhumbuta ngakubo so it Nami makes ngene sense. ngikhumbuza phela ngiyapheja ngami why? mamela nina ni-understand ukuthi mina nginabashana mina mangiye emakhaya laphana bayazi ukuthi amalume uzongena ngamafejefeje ya ngena ngento ezimnandi ithi ngoma yakho amafejefeje ngiyabheja ikhala ngabo kahle ya amafejefeje phela into sona ugoduka nesimihlane namafeje amasweet umalume uza namasweet kanti wena manigoduka njani niphatha hayi siyaphatha xa uyibona ivlog uyabona uphatha amafejefeje nawo amafejefeje okay I know but still Oh mina ngivota ngiyavota. vota nawe kaloku votela Isikwele. so 2 2 3. uthetha best 3 uthetha Hayi best ungathi mina ngaqala mina ngayinela lokujani. Ngafika mthandeni ngase ngizowina le. ithi neyokuqala iwinile imaqala la wina kanjani le Ngina 2. uvotela hayi mina ngivotele ufihla Ngavotela wavotela yena noma mpinga wavotela yena Mina ngase sivotela. shuduni Ngiwinile. Kodwa lithi uzosipha kaloku ishare kule mali yakho. kakade kaloku Nje ngizonidla. hayi ke uweniswe yithi kaloku Uniswe sithi. hayi ke Awukade ngivotela la lengoma. iphelile Okay. bemnandi le game mawawa siyabonga ukuthi usivakasheni sibonge kakhulu V welcome back Sifuna ukubona njalo. Cha nimbuzi biphi hayi uwevu. anditutsho uba iphi Ubethe ngizoba mhle gqithi ke sana. Haya ku podcast ngomso. Safaka iweave ukuze ngifake imboza. Safaka imboza. and then wavela wada Parase Alex amthe whips. Beyilandela episode ngifuna unimangaza. ngoba uthini lapho nsiza bethu papa isekhaya sikazi ukukhamba Papa mina. Hayi ngakupapa umthulu kaXamxa yimkaXamxa ngempela. Thamata bakamethe yawo zalinxele ake sithi nje qi papa yini abona next week awusinambona senibhizi nefoni nje khona ufuna ukudala ekhaya